uThabiso waKambatha osuka khona la eChesterville eDurban Durban awe bafethu ke nami nginenkinga la. Nifike kanjani embhedeni ukuze nje ulale nomama umfundisi? Nifike kanjani lapho? Ngoba ngithi phela umncane. Kwenzakaleni Sibindi? Mhlawumbe ukukhombile, mhlawumbe ngicela nje bafuna ngichazele ka. Cha, empeleni nobafo benginokushiya nje lokho engidlala ngakho i-keyboard laphana. Hello baba mfundisi. Ndodana kunjani? Ngiyaphila baba mfundisi. Mehlo matala baba mfundisi. Hawu. Wazwakala ngathi ukhathazekile, kwenze njani? Baba mfundisi kunodaba lapha engifisa ukulibeka ngephutha elenzakala baba mfundisi. Mayelana baba mfundisi noma mama mfundisi. Hawu ndodana. Mhlambe elinjani? Sanibona babukeli lapha emakhaya. Unjabulo lo mfana wale efolweni. Ngithi nje anginibingelele siyivumani films. Ngithi nje lapho kumani ngazi ukuthi ngiyatatazela nje lapho ubhizi phela insuku zephasika manje. Kodwa Nkosi yami nithandaze boma ngathi ngahamba kahle. Nani bo baba nibaphelezele umaki wesontweni. Siyanithanda kakhulu. Abafowethu nina ke ningangathi abancane sisazama ukuthi impilo iqhubeke. Mawukuthi kuyabheda abafowethu lungisani nje bafethu niqhubekele phambili bafethu nizobona nani uthi nenza kanjani. Ngoba sigive up phela sisabasha intsha le. Bafethu ke lana ngihleli nomfowethu Thabiso mfethu ungene emandleni nje mfethu. Hayi ungatatazeli mfethu sekuyisona isikhathi lesi mfethu soyilungisa inkinga zakho sivumani films. Bafethu sesigodini la sasi Chesterville lokushini ke bafethu bolokishi sesikanjalo mfethu. Angifuni ukukhuluma kakhulu bafethu. Niyazi nani ngiyayithanda inkulumo kodwa ngithanda ukuthi kube mina okhuluma kakhulu. Uzoke yena asitshene ukuthi yini asibhalele yona indaba nani nizwe sengiyayazi mina. Kuvele kushubile kumanje nje. Kodwa mfowethu ngicela nje bafo uzama ukusikhazela bafo nje. Uzazise nabobukeli ungabanqeni nje mfowethu. Hayi bafethu sanibonani. La ngiyathemba niyaphila nami ngiyaphila bafethu. Yebo mfethu ayikuhle. Ngiyaphila bafethu. Yizo nje izinto ezixakile izimo bafethu. Bafethu lapha nikhuluma noThabiso njengamanje. uThabiso waKambatha osuka khona la eChesterville eDurban Durban. Awe. Bafethu ke nami nginenkinga la. Inkinga engalapheki futhi ngazi ngalapha ngani. Kodwa ngiyethemba njengoba ngila kuyivumani film zoluthola usizo. Bafethu kushuthi ke mina ke ngumfanyana nje weshayela i-keyboard esontweni ngihambela amasonto amaningi and ngiphukhwa ngenziwani. Ngishayela nje yona i-keyboard le bafethu. Kunelinye isonto engithemba ngifika kulo khona lapha eMayville nje bafethu. Shuthi ngithemba ngifika kulona bafethu. Ngayenza into yami, ngawenza umsebenzi wami bengiqashele bafethu. Shuthi nabantu bajabula, nebandla lonke lajabula. Kwajabula umama, kwajabula ubaba, kwajabula umama mfundisi, kwajabula futhi kanye nobaba mfundisi. Wonke nje umuntu obekhona oyilunga lesonto bafethu. Okushuthi ke inkinga yami bafethu ke ihamba yazafika la bafethu ekuthenini bafethu yazi angazi ngichaza kanjani bese yazi. Hlisa umoya bafo, hlisa umoya nje. Kodwa ke ngizothatha nje isibindi bafethu ngichaze nami ngoba ngiyafisa ukulapheka ngaphakathi. Bafethu kushuthi mangifika kulo leli sonto engifike kulona. Ngiye ngayishaya into yami kwaba nomuntu kushuthi engisondele naye ngalendlela. Lo muntu angisondeza ngalendlela ukuthi
khona into ayibonayo kumina. Leyo muntu okuwumama mfundisi bafethu. Sithe masondelana bafethu. Saze sagcine salala bafethu. Baba umfundisi bekangazi and ubeka umuntu abe ngithembile. Ngithembe ngalendlela. Cause beka ngishiye naye. Tshela ukuthi silele umama ngishayela itiye beshaya itiye naye mfundisi sonke. Baba umfundisi athathe uhambo ahambe ashiye naye mama bafethu. Then ke bese kuqhuma leyo mpahla bafethu. Ngangokuthi bafethu kube into eyisikhathi. Kube into eyisikhathi bafethu cishe unyaka kuphelile bafethu unyaka. Yenzeka leyo nto nje baba umfundisi engazi. Ingakho so nami ngilapha ngithi ke ngizocela nje usizo kuVumanisi Film mhlambe indlela naye akangangisiza ngayo azise ngayo ubaba mfundisi. Hayi babukeli. Niyezwela ke into esibhekene nayo. Njengansuku zonke nje usechazile ubafo kubhlungu kakhulu okungiphatha kabi ukuthi nje ngumntwana kaNkuluNkulu lezi zinto engilokho ngizizwa ngeindaba zebandla zinakho ukungiphatha kabhlungu ngifuna ukuqamba amanga kodwa ke asikho lapho bafo. Mhlawumbe yini enye obuyenza lapha esontweni ngaphandle nje kushaya ikeyboard noma nje umnandi lapha yana nje kuphela nje. Hayi blazi ke legenge yala. Hayi kodwa hayi ngithule bafo ukhuluma. Bafethu mina enye into ebengiyenza laphana benginokusiza nje. Size nginokufika nje kuseni. Silungise nezihlalo zonke la kuzohlala khona ibandla. Then nami ngifake leyo decoration la engizohlala khona then ne keyboard yami bafethu. So okuyisona isikhathi nathi bese sithole naye mama umfundisi futhi kancane kuseni. Sayisithi ukuthi hala umuzi kancane esibuye sizoba sebandleni bafethu. Into eyenzakala la bafethu. Iyangidla lento. Uyaye wangifikela nami uThixo ngandlela thizeni bafethu. Uthi mangihlambuluke lento le bafethu ngoba nami bengumuntu kaNkuluNkulu obemthanda ngempela uNkulunkulu. Kwaba yizo lezo ilingo lezo. Nami ezingivelele mfoka baba. Hayi ke bafowethu niyazi ke nani ukuthi asijudge ngoba nathi asikho clean akekho clean. Nawe uhleli lapha ekhaya ngifuna uzumjaje kakhulu bafo ngoba nawe kokuzibona ukuthi unjani. Ngisukele la ngisuka khona ngile Chesterville nje kumanje ngizela indaba bafo ngisazogaxa nje imibuzo. Yini bafo nifike kanjani embhedeni ukuze nje ulale nomama umfundisi. Nifike kanjani lapho? Ngoba ngithi phela umncane kwenzakaleni sibindi mhlawumbe ukukhombile mhlawumbe ngicela nje bafuna ngichazele ka. Empeleni nobafo benginokushiya nje lokho engidlala ngakho ikeyboard laphana. Ngishiye kuyena umama mfundisi nobaba mfundisi laphana. So ngelinye lamalanga kuzoba inkonzo. Eyayiphezulu nje kumele vele ngiyosebenza ngayo keyboard. Kwamele ngiyilanda futhi ngathi ngifika ngalelo langa. Uma ngifika lapha ngifike ngithola umama mfundisi. Vele ke ubaba mfundisi unezimo ehlezi zimthatha uyale nalenye. Futhi uma ngifika ngibingelele kumama mfundisi ngesizotha nje. Kodwa ngibe ngimbona ukuthi ngathi khona into engekho right. Kushuthi ngithe mangibingelela abazalwane hayi umama mfundisi avumele phansi asholo phansi nje hayi ngiyaphila mfana naye. Kushuthi ngithe mangithi mama ngisacela ikeyboard ngifuna ukuyosebenza kwenye indawo abe umuntu nje onyanyile futhi ongekho nje emojini ukuthi angakhuluma nami hayi ngixaye ukuthi nikwenze njani. Hayi nale keyboard mina ngisibona isidingo esala endlini imoshela nespace yabo kube nje hayi njengomuntu kaNkuluNkulu njengothabiso mina njengothabiso umuntu oyithabayo bakithi ngimhlalise phansi umama mfundisi
ngimbuze ukuthi kwenze njani ngoba ngiyambona ukuthi umuntu ongekho right njengamanje. Hayi abe chaza ukuthi hayi Thabiso mfana wami ngibona ngathi mina nababa mfundisi lona akasanginaki kumanje nje akekho uzothatha nale keyboard umthole ngekho nje nayizolo bengekho nakuthanga bengekho yisonto bazalwane ngiqhubeke nje ngibe nokumthobisa nje umamayi ngimthobise ngimehlisa umoya bazalwane. Hayi kushuthi ke bazalwane kube nalokho okuvukayo kuyena ke kushuthi ke ngoba ngathi mangithi ngithatha iBhayibheli bazalwane ngizama ukumthobisa ngimehlisa umoya sifunda lelo verse lelo elinenduduzo phakathi. Hawu into ayishaya ngesandla wayesale bazalwane. Emva kwalokho bazalwane ngamuzwa esengithinta khona lapha ezandleni wathi hayi Thabiso mfana wami mina ngiyithanda into enzo baba mfundisi ngathi mina wenzani. Wathi hayi insuku zonke phela nami ngumfazi kwaba yilokho nalokho nami ngumfazi phela ngiyamdinga nomuntu engizohlala naye ngoba sekulokhu kunguwe nje kuphela mfana omuhle uhlezi ufika ngokuzothatha nekeyboard kwaba yilokho ngidideke nje mama mfundisi ukwenze njani. Hayi ngiqhubeke ngimthobise khona lapha yangibheka emehlweni mama mfundisi ngingalindele mama mfundisi njalo nami njengendoda kabi futhi ngigcine ngivukelwa imizwa. Hayi sigcine sibambana noma mfundisi kube nje ya masiqeda kulala khona lapho angibe nokuyisola nje gcineni kumama mfundisi ngimtshela ukuthi hayi mama mfundisi ngisacela sithandaze ngoba lento eqeda kwenzakala la uma engayishola nomfundisi singabantu abashini nasi sogwena impela siyaphakathi ngalento esiqeda kuyenza la. Hayalo mama mfundisi kube lokho mina naleli sonto manje angiboni into elingisiza ngayo indaba umthandazo thandaza njalo nobaba ayikho into elungayo kumanje akekho. Hayi kube ukuthi nje bafuthi uyaluma mayi gcana mayi ngibonge into aqeda ngipha yona umama ngimtshela ukuthi hayi sengicela ukuba indlela ngithatha ikeyboard hayi agoloze naye ikeyboard abe umuntu othi hayi kodwa mfana wami izungu engizosala naso mesihambile lapha nami ke njengomuntu phela nami othathekayo ngiphinde ngibuyele kumama phinde kube njalo nje ukugcine kuze kube injwayelo ke agcina ngidedela ke ngalolu suku ke ngihambe kodwa ke ngakhala nami ngemali ngikhala ngayo ukuthi hayibo phela lapha na kumele ngiyokwenza imali lapha kulomdlalo kumele ngiyodlala ngayo ikeyboard le. Hawathi mama hayi asekho isidingo salapho wakhipha imali akayikhipha mama khipha lo 300 loyo wathi ayikhuleka mfana wami mina mangihleli nawe noma yini edingayo uzoyithola. Kushuthi besinofunda nje iBhayibheli kube mnandi kube nje sibaningi qede kugoduke ngesikhathi ukugoduka ngaso. Bese kuba lokho ke abelokho engiqhweba nje ngibizele eceleni nangibuza ukuthi hawu sengihamba ngalesikhathi nami ngisakhona nokusala nje lawo ma minutes nyana noma lo 2 minutes nyana kube into nje kanjalo. Hayi abukeli niyabona ukuthi usathane avufikela abantu abangakholwa kuphela ufika yonke indawo usathane kunendlela nje kunesimo ekumele senze ngayo ukuthi sikwazi ukuthi simnqobe silwisane naye. Bafo ngiyabonga ukuthi ungalokhu ungenza ngigxisha imibuzo eminingi ukwazi ukushibilika nje uchaze yonke into. Ngikubona ngathi ukhona nje usafuna ukungixoxela khona engathi kusashota. Woza nazo bafo kuleka la. Okushuthi wena bafo umama lapha ngithi mangiqala nje ngena bekunyawo lami ngaphakathi hayi ubuhamba ugesi qamthusho hawu hayi kube kubanga uye manje omemeza ngezimuze ethi hayi uNkulunkulu uyakwazi uqondanisa izinto hawu Thabiso ngesikhathi sihamba kwagesi hayi beqede bekhala nje bebalise ethi ayesaba nanokulala yedwa lapha yabo kube lokho nalokho. Akushuthi ke angithi mangisahlala nje phansi ngimtshela ukuthi hayi udabe ngize ngalo hayi ngizolanda ikeyboard la hayi abesuke ethi hayi angiboni ukuthi ikhona into songayo sebenza ngoba nogesi sewuhambile vele Thabiso bengisacela ukuthi uhlala la ngoba nami ngisaba futhi nokuhlala ngedwa ugesi awukho.
Sibazana ngaleso sikhathi nomfundisi wayengekho vele wayesePretoria uyolungisa zona indaba zamabhizinisi ngicabanga ukuthi into zekhaya kunjalo nje bafethu. Bafo ngiyakuzwa la ukuthi uthi uyasaba wathi uyasaba ukulala yedwa yini akanazo izingane mhlawumbe abanazo izingane nje uyena nomama mfundisi kuphela. Okwengane hayi akaze ngiyibone ingane ngabe ngiqamba manga and naye awuxoxa wami naye mama mfundisayo akaze angitshele ngengane ngabe ngiqamba manga. South Africa sisemovini ngempela kunzima ukuthi soyaphike ke bafo awusho manje ke usulala ulalephi wagcina uvuma wena ukuthi uzolala noma wagoduka makuukuthi walala mhlambe walala laphi wenza kanjani mhlambe khona ama spare room kwenzakalani methi lala uthi lala kahle kwenzakalini? Empeleni nomfethu bekunamagumbi nje lapha nebesetshenziswa abafundisi mabefikile ukanye lezo ngceku yokuvulelwe lona lelo gumbi lilale ebe right shuthathi hayi uzongivulela khona ke nangempela yavule athi haya ngikhuleke ngendaba yokudla uzokuthenga ukudla sidle sibe right. Hayi nangempela kube njalo akufaka ukudla ekamereni nayo ngivulele ngilale nami kufikele bokujonga lo bayi zwi kushuthi kwesinye isikhathi nabafo ngesinye isikhathi sobusuku asengivulelile ke ngangena ngalala lapha egumbini then ngicabanga ukuthi mhlambe kwangabo 11 kuyelwa ngo12 angilele nami ngishanje ukujala hayi ngizwa nje kancane ngento engithinta laba fo nami ngiyathi ukuthi yini wenzakalani mangithi ngiyabuka ayavela athi angithule mama mfundisi hayi nami ngibe ngiqala ngingathuki nami ngalowo ndlela ngoba vele bese kuyinto vele esasingaqala ukuyenza sasijwayele hayi nami ngibe ngisho ngento hayi ngivele ngisho ngento bafuna ngalindi nje nami mfethu kube lokho nje kodwa ke phela nami ngaqala ngathi ngaphaza ngoba ke kwase kuyinto nami engasengayithandi yabona nami sengifikele izwi laNkulunkulu nje ngalowo ndlela leso engathandi ukuyenza lo nto. Hey bafo manje enkonzweni bese nibukana kanjani emva kwaso sonke lesigameke sesenzakalile lento ebiyenzeka phakathi kwenu nobabili bese kwenzakala nje manje senkonzweni kusahamba kahle? Hana bafo yonke into ibe right ngisho ngithi ibe right kube ikhona lokho yaphela ke lokho ukuthi ke naye ngoba usesimeni sokuba umuntu wesifazane uba nalokho noma ngihleka nabanye amantombazane lapha hayi cha ubeba nasisikhwele ngimbone impela ukuthi hayi cha akayichanisisi kahle le futhi hayi nasesontweni nayo bekancome nje benokukhuluma ngabo keyboard man lapha uthi hayi badlala kamnandi so yonke into bayenza kamnandi hayi cha nami ngibe nalokho ke ngigcine nami nje ngiba nalokho naleyo mizwa yakhe nje umama mfundisi wawo. Hayi imizwa manje bafo ubaba umfundisi akukho akusolayo meyibuya akukho nje akusolile meyibuya lapho utheke ePretoria akukho mhlambe akusolile kunjani nje phakathi kwenu nomfundisi njengamanje? Ngokucabanga kwami bafo ngicabanga ukuthi ayikho into abeyibona futhi nento abeyisola ngoba even namanje usangifonela angifonela ethi ngibuye esontweni ngibuye nje enkonzweni soba right kube yikho ukuthi nami nginokusaba ukuthi abazali bangibheka kanjani because nendlela besenza ngayo mama mfundisi bese kuba nazo lezo nkombo lezo zokuthi sekungavela ukuthi ingakho ngikhethe ukuthi ngicine ngiqhelana naye nami shuthi ke
lelo zwi nje nami ingane zawethu nami lingenze nje ngahlambuluka. So nami nginezifiso nje ukuthi simfonele ubaba umfundisi namanje leyo nto leyo ayazi. Kuze nami ngikhona ukuthi ngicine ngihlambululekile, ngikonyukile. Hayi bafu mfowethu nje lokhu kupersonal sokusiza mfowethu. Nami mfethu ngumntwana kaNkuluNkulu so ngiyafisa ukuthi konke kuhambe kahle. Ngicatha ukuthi ufike endaweni eright impela uzosizakala. Sokwenza njengalokho babukeli ngeke sisalokho esipholisa amaseko manje. Kumele sizame ukuthi sifone bafuma masifona ubaba ufuna ukumazisa. Bafo bengizocela ukuthi ningisize nina ngokuthi ningaziselena kodwa ngizobe ngikhona ngoba nami nginokusaba namanje ngisanokusaba kodwa nginezifiso nami zokubuyela ebandleni njengamanje uNkulunkulu ngamkhetha angikwazi ukuyiphika indlela engase ngiqalile bafethu ngiyafisa ukuthi sibuyelane sibe right nobaba umfundisi naye mama umfundisi sibe abantu aba right kuqhubeke njengasekuqaleni kube inkonzo nje right. Ayeke sonye sangakwenza babukeli. Siyafona manje. Cabanga ukuthi sesizwile into esesingayenza ukuthi sizame ukuthi simsize manje ubafa. Ngibona ukuthi khona okunye esengakusho sekukhulume konke noma sesanele sekunzima ngokwanele. Bafo mina ngiyafuna ukukusiza. Manje ngifuna ukuthi nje sizame ukuthi simfonele. Unayo inamba yakhe? Angamfonela kafikho. Cela nje uyifake ngala. Hey. Ay. Swela amanzi. Say right. Unesho bafu simfonele? Ngimfonele bafu, ngimfonele. Hawu yasho yangena. Amen. Umfundisi uMovutha lo okhulumayo sawubona. Oh, sasanibona baba njani? Siyaphila ndodana singezwa kunina. Hayi siyaphila baba ukhuluma noNjabulo la from iVumani Films. Sinokusiza abantu baba abaneyinkinga. Oh ndodana, ngiyakuzwa ndodana. So yebo. Baba lana ngihleli ngihleli nenceku lana igama layo ithi uThabiso ike yafika nje yadlala ikeyboard kakhulu lapho nidumise ekhaya engicasa ukuthi awusayiboni baba enkonzweni. Amen. Kunjalo. Yebo baba inceku la inenkinga baba inenkinga kakhulu. Efisa ukuthi nje sidlulisele umyalezo kuwena. Dana mhlambe ngingakwazi ukukhuluma naye inceku leyo. Yebo baba engathi impela kunga right ukuthi nje uzwe yona kube iyona ekhuluma nawe. Hayi kulungile ndodana ungamnikeza ubhili. Amen bengicela ukudlulisela kuyena ucingo nangu ba. Hello baba mfundisi. Ndodana kunjani? Ngiyaphila baba mfundisi. Mehlo matala baba mfundisi. Wazwakala ngathi ukhathazekile kwenze njani? Baba mfundisi kunojaba lapha engifisa ukulibeka ngephutha elenzakala baba mfundisi. Mayelana baba mfundisi noma mama mfundisi. Hawu ndodana. Mhlambe elinjani? Cha baba mfundisi
kunephutha lapho elenzeka kwenze ukuthi mina nomama mfundisi ngalesikhathi kade nje sisondelene ngalendlela mina nawe sobashasha kwanye naye ngoba kade ngishaya i-keyboard angithi ibe nokusala khona laphana ekhaya baba kuwe mfundisi. Shuthi baba mfundisi kuye waba nenkinga ngokuthi singagcina siphunyukelwa imizwa mina nomama mfundisi ngagcina ngelala naye ukuthi njani kwenzakalani. Baba mfundisi kunjalo njengoba bebengichaza nje baba mfundisi kepha into engifisa silungise baba mfundisi leyo kungabi ukuthi ilunga ngenye indlela. Indodana uyazi incebo kaNkulunkulu ukuthi baba mfundisi ngizocela nje ungixolele baba kakhulu baba mfundisi nami benginesifiso sokuba ngabe ukhona nalapha eduze lento siyithethe baba mfundisi sindawonye. Ngeke kulunge ndodana, angeke kulunge ndodana, angeke ndodana, ngikuthembe kangaka ndodana, ndodana ubayenze ngefana nalena ndodana. Baba mfundisi kwaba yiphutha baba mfundisi kwakungenhloso. Iphutha ndodana ngumama umfundisi pho. Baba ndodana. Hayi, akwazi ndodana. Akwazi. Baba mfundisi ngizocela nje ukuthi uma ungakwazi nokuthi mhlawumbe uyaye ukhona ukuthi ufike ngala esingakhona noma sikuvakashele baba mfundisi siyithethe le ndaba ngoba nami ngiyafisa baba mfundisi ngisenezifiso zokubuyela ebandleni baba mfundisi. Usho ukuthi awuphuzile awuphuzile lapho ndodana. Hayi hayi ndodana hayi akwazi ukwenzeka lutho. Baba mfundisi baba mfundisi sekayivalile mfuthu hayi uyivalile. Awuthi bafo ngiyacela ukuthi ungaphatheki kabuhlungu into ebekumele vele uyilindele lena ukuthi yabo ingenzeka kusona isimo uthi sizama ukumfonela kodwa mfowethu sibucayi lesimo lesi. You have reached the mailbox of 06. Awucabangi ukuthi ngashuka. Useyivalile mfowethu. Awuthi zama ukugcina nje mfowethu You have reached the mailbox of 06. Babukile. Siyazama somsiza ubafu. Bafu into esizoyizama ukuthi okungcono sivele sinikele nawe siye khona kuyena ubaba. So kusazosichazela ukuthi utholakala ngaziphi ikhathi la khona esuke free khona sikwazi ukuthi siyombona. Babukile. Ngiyacela ukuthi nilunge. Siyanithanda lapha emakhaya. Akukho okuningi esizokusho. Siyabonga ngokusibukela. Until next time.